Eh siyabingelela ku live. Bafethu, hayi mina into enjena angiyazi. Into enje angiyazi bafethu ukuthi ithiwani. Into enjena yenziwa njani? Mara bafethu, hayi usicelele yena bandla. Mina uma ngiphosta umuntu angivele ngimuphoste i-permission yakhe engayitholanga. So if ubona ukuthi khona umuntu engimkhiphayo lana ku-live noma kwi-post engaba yisithombe ku-Facebook wohlamba ividiyo yakhe i-patient eyake yafika kimi, ngisuke ngithola i-permission kuyena umuntu because ngeke ngi-intimidate i-privacy yomuntu. Ngiyayi-respecta guys i-privacy yomuntu. So lo bhuti nimbona lana guys, i-permission yakhe njoba nibona ngimphostile ngiyitholile. So guys, hhayi ngisasho into enje angiyazi mina. Lo mfethu lo enimbona lapha wafika kumina, it was akukho kudala kodwa. Lo mfethu mayifika wafikela esigodlweni. So umuntu mayifika esigodlweni ngike ngimhlolele guys, niyabo, ukuze sikhone ukuba sibheke impilo yakhe, sibheke inkinga yakhe ikuphi, isukaphi, iyaphi, uzosizakala kanjani. So ngithi ngiyambhekela lo bhoti, wathi no mkhulu, mina bengisacela ungangihloleli, ngisacela ungayenzi i-consultation, angiyidingi, angiyifuni because mina impilo yami vele ngiyayazi ukuthi kanjani. Ngifuna uku-explainela yona then wena njengenyanga usuyobona usolva kanjani. But I said no, ukuhlola kufanele. Wathi hayi mkhulu, mina sengidlule ey'ntweni ey'ningi. Wangichazela bandla, yena bambiza uGrootman waseSoweto eJohannesburg. He's from Johannesburg, Soweto. Abaningi benu bayamazi lo muntu. He owns i-car wash, he owns indawo ekudayiswa khona inyama, yabo, ibhizi nje. So around Soweto elokishini manibazi uGrootman, you can pick up to him, no problem. So if kokuthi niyamazi, it's a happy surprise in the morning kunina enibuka lo live ukuthi nikwazi ukumbona. We are live with umenzi wezinto 0730130390. Ngithi mina uGrootman wafika kumina, kwaba khona into engiyenzayo naye. Ngangithi ngiyamhlolela lo bhoti wathi no mkhulu, ngicela ungangihloleli. Ngizowathi ngishilo ukuthi nami ngisathukile. Wachaza ukuthi no, upbringing yami yazi yayinzima kakhulu upbringing yakhe. Wakumention ukuthi wakhula vele ehlupheka, as most of abantu vele bajwayele ukuba kanjalo. Okay, it's understandable. Wachaza nokuthi kuhlupheka kwaphela ekhaya after yena eqeda isikole, waqala wahamba wayophanda. He started doing wrong things, yabo, was mixing a criminal activity of which he did not on bad intentions, yabo, wayephoqwa isimo ngalesikhathi, which is also wrong but kind of understandable. Yeah man, washare le story sakhe, yabo, of which vele khathi esishare nami vele ngisemoyeni la ngiyayibuka yonke lento engichazela because ngisesigodlweni, you understand. Alright, sidlule lapho. Lo muntu wangitshela ukuthi wakwaboshwa, wathi eboshwa, a lot of things changed. Ekhaya kwashonwa, ikhaya lawa. Angithi phela ubeseqala self-force, angithi phela ubenza criminal activity. You can't just keep on doing criminal activity ucabanga ukuthi ngeke ubanjwe. So wabanjwa, waboshwa, wagwetshwa for a few years. He got out. Ekuphumeni kwakhe, that's when he came back to me because wayesebona ukuthi leli khaya kade lakha before aboshwe ikhaya nje elingayilutho. Wabona ukuthi leli khaya kade lakha before aboshwe, ethengela igrosa, ethengela umndeni wakhe. Lo mndeni ayewuthengela igrosa, mayifike sebuye ejele awusekho, shonile, akazi nanokuthi amathuna ngakuphi. Imagine what a painful thing
this happened to this guy. All right. From there, waqala wabona ngeke yabo indaba ye-criminal activity, I can't do it anymore. No, I can't go back there. Waqala wafuna iy'pani, wafuna imisebenzi, akusebenzeki yabo, ama-job opportunities mancane yabo. Then he started watching TV now, he started listening to radios, echithela stress, drinking alcohol. Then not esalalele nje wahlangabezana nami. Grootman, wherever you are mfowethu, now lo life wakho lo engikhulume nawe ukuthi ngizowenza yiwo lo. If ulive mfowethu, ngiyashare manje isitori sakho, ngisiqala ekuqaleni ngizosibeka nje size siphele. Lensizwa ekufikeni kwayo yachaza le story kade ngisichaza, ngayinika something engikhona ukuntshela yona. Lento engayinika yona lensizwa ayiphakamisa kakhulu. Angizili ukuzochaza ngokuphakama kwayo, asichomi la ekhaya ngimsebenzi, kodwa ngifuna ukukhuluma ngento ayenzile mase ephumelele kumina. Lo mfethu wafika kumina ngamsusa ku-Z, ngamisa ku-A, ngamsusa ku-100, ngamsusa ku-0, sorry, ngamisa ku-100. I took him from 0 to 100, from Z to A. Ngamthatha from level D ngambeka ku-level A, ngamthatha from level 3 ngambeka ku-level 1. Ngamanye amazwi ngiqonda ukuthi le mpilo yalo muntu ngayiphakamisa. Lo muntu bakwethu nje banibuka lo live, ngangimsiza noma ngithi ngamsiza kuyona yonke into, nangangawona wonke amandla angangamsiza ngawo nangawathatha ngahamba phelele khona. But what did he do after mina ngimsizile lo muntu enimona lesithombeni? Angeke ngikhuluma okuningi. Olalelayo mhlawumbe uzocabanga ukuthi a bad thing or it's a good thing. If you're joining live manje sikhuluma ngomuntu wafika esigodlweni kubaba, wafika wabuya wabonga, wenza imanga. Lo mfana wangenzela isimanga, lo mfana wabuya wabonga kumina ngemsebenzi engamenzela yona. Yazi ukukhumbula umuntu owakuphakamisa, ukukhumbula umuntu wakunika amandla, wakusiza, ave kuyinto enhle. Sikhuluma nje une-car wash, sikhuluma nje unendawo yenyama, sikhuluma nje uneyimoto, unayo yonke into, unomuzi. Next month he invited me, uyolobola. He invited me. Next month he's going ukuyokhokhela amalobolo, because impilo aseyithathile nempilo aseyiqalile, impilo azikhethela yena, because uyena owangibona ku-TV, uyena owangizwa kuma-radio station, uyena owangizwa kubantu bengincoma, uyena owangibuka kuma-socials. Wafika futhi wayithola lento ayeyifuna ngamnika. Mina umuntu mayifuna into ngiyamnika. Sekoba kuwena ukuthi imithetho uyiphulile, awuyigcinanga, or whatever mistake la ubuphambanise khona, lento mayisikushaya. Lo mfethu lona wabuya wakwazi manje ukuba neqiniso online. It's a good thing that I'm talking about. Wakwazi ukuba neqiniso, wabuya wabonga, wathi nomkhulu lento wanginika yona iyasebenza, inamandla mkhulu. Buka senkuphi manje kodwa ngangisukaphi. Mkhulu nanku umuzi, mkhulu nayi imfuyo, nasi stende emakhaya, mkhulu ngifuna ukuthengela imfuyo. Ngiyazi angikholwanga guys, ngenza lo live nje. This young man, this guy from Soweto, eGoli, came to me for help. Wabuya eseyothenga isite emakhaya, wangilandela nemfuyo. Ngikhuluma nje ngine-site, ngikhuluma nje nginomuzi, ngikhuluma nje nginemfuyo. Grootman, khehla lami ngizokubiza ngegama lakho leli lasestradini, because uthele le ID ngakubiza ngaloko live. So ngicela ukubiza ngaleli gama leli lasestradini, leli abalakwazi ngale Soweto, abakwazi ngale abangani bakho, uhamba uyohlala esitolo ekuseni kuze kushone ilanga, babethi Grootman. So can I please call you like that? Grootman my guy. Ukuze kuthiwa akubongwa uma uthatha umuthi, ukuze kuthiwa awukubongwa ngomlomo uma uphumelele ekulashweni. But mina mfethu, I feel as if ngavele ngithi ngiyabonga. When you are no longer a patient, you are like a brother, you are like a friend to me now. Yabona le mfuyo mfethu ongilandele yona, yabona le site mfethu ongithengele yona, lo muzi mfethu kuzokwanda.
ngikufisela konke okuhle. I wish everyone obukayo angakhona ukubona ukuthi umuntu uma ethola usizo kufanele enze njani, noma umuntu uma ethola usizo kwenziwa njani. Because sikhuluma nje mfowethu Grootman nani balandeli bami nibukayo, yazi kwesinye isikhathi ukumsiza umuntu uma ususumsizile angaboni ukuthi umsizile noma wake wamsiza, noma kwabanye abantu angavezi ukuthi umsizile noma wake wamsiza. But this guy, this young man, this boy, lensizwa yakhona ukusehlisa ibuyeze kumina. It was the first time in my life ever since ngaqala ukulapha ngibona umuntu okwazi ukufika athenge kanje. It's because uyayazi imisebenzi yami, uyazazi isimanga engisenzayo nemisebenzi engimenzelile, uyazi la ikhona ungami. Unfortunately nginamandla, ngimsize ngakho konke, kodwa umndeni wakhe ngeke ngikhona ukubuyisa lo owahamba esejele. Unfortunately imali yakhe wonke lo mcebo wakhe ngisho ngajabula kangakanani, unfortunately into ebuhlungu, the saddest part is that uzo-enjoya yedwa. Imagine wena ongibukayo ufuna ukuzothatha lento ukuze u-enjoye nomndeni wakho. It's understandable, but awukubheke istory saGrootman, buhlungu uba nemali ungazoyidla nobani. Ileyo nto uGrootman akade ngikhalela ngayo. So that's why ngamtshela ukuthi indoda, thatha umfazi wakho umndeni, thatha umfazi wakho umndeni ukuze nawe ubonakale, ukuze nawe ube nabantu lo mcebo wakho ozowudla nabo. Uma uzolokhu uhlelwe insizwa nje ngiyakwenzekela ukuthi uzobanjwa, uzovela ube nestress, uzovela ube nestress. Istress sokuthini? Istress sokuthi wena na uzokhona yini ukuyidla le mali wedwa. Unfortunately ayidleki-ke wedwa, ngathi ungayidla nabantu. 0730130390 baba kaSbeth menze izinto ngapha eThekwini, inyanga enkulu egila imanga ephilisa abantu. Lento ikhona, lento iyaphila, lento eyamandla. Asibonge.